Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Umculi wakuleli we-gospel uDumi Mkokstad benonkosikazi wakhe uDr Siphozenkosi Nzimande sebethole ingane yentombazane. uDumi Mkokstad osanda kubonakala emdlalweni owuchungechunge wa-SABC1 ozalo ukuvumile ukuthi unendodakazi asanda kuyithola nonkosikazi wakhe. Uthe indodakazi yakhe iney'nsuku eziwu-15 ifikile emhlabeni, ilama enye eyoqala eneminyaka ewu-9. uDumi Mkokstad uthi benonkosikazi wakhe bathatha isinqumo sokuthi bengayivezi okwamanje ezinkundleni zokuxhumana, kodwa ngokuhamba kwesikhathi bazobe sebeyayiveza. Uthe yonke into ihamba kahle futhi bajabule kakhulu benonkosikazi wakhe. uDumi Mkokstad uthe okwamanje asikathandi ukuyifaka ey'nkundleni zokuxhumana nokulokhu siyiveza ingane. Sijabule kakhulu nasebusuku asilali sishintshana ngayo kumnandi, kodwa okwamanje sicela ungayifaki indawo. Wembukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.